Uyazi khona into ebhlungu abantu abangayazi. Emhlabeni sonke seza singenalutho, siyafika emhlabeni sizalwe, sikhuliswe, singene inkulisa, singene isikolo, ilower primary amabanga phansi, sikhule siye emabangeni aphezulu, siye konyuvesi, siqale manje senjani sisebenze. Mase sisebenza bese siyalwa, bese siyabulalana, bese siyathakathana, bese siyazondana, bese siyathukuthelelana, sibe nomhawu, sincishane, sibe namagqubu, sibe nomona, sibe nenzondo. Uyazi khona igama elibhlungu ukuthi usukwenzile konke lokho. Wambulala lo nemoto ezimbili wena unemoto ezu20. Wamxoshisa umuntu emsebenzini. Wamcuya, wathenga abantu, wathi abamdubule, abamnqume, bamcuya izitho zomzimba, babuye nazo kuwe. Uhambe nazo uye kulo khodoba loyo omthakathi. Ozofika akuthakele lezo zitho lezo cubu lezo zaloyo muntu loyo. Kuyakhalwa kubo kalo wena osumdubulile, osumbulele nalo osumnqumile. Sekwenzekile konke. Wa-enjoya emhlabeni, wayithola imali. Wathwala ngomfowenu, wathwala ngomamakho, wathwala ngodadewenu, wathwala ngehlobo zakho, wathwala ngomakhelwane. Wathwala nge-student ofunda naye esikolweni. Wathwala ngomuntu osebenza naye, wathwala ngomuntu okhonza naye. Walanda noma yiphi inhlobo yesithwalo ongayilanda. Kodwa nayi indaba, nansi inkinga, nansi ingxaki. Uma ngabe kufika isikhathi sokuthi uhambe la emhlabeni, awuhambi nalutho. Uyazi awuhambi nalutho. Awuhambi nalutho. Ngizolonga ukuphindele. Uhamba ungaphethanga lutho. Unqunu uyifakela isudi yakho yesele ngendlela owafika ngaye emhlabeni. Manje uthi umbuzo wami, konke lokho engikubalile ukwenzelani? Wena uthakathayo. Yini ungathakathi ATM vele iwohloke iphuma imali, uthola imali ucebe unjinge? Yini ungathakathi le moto le mali SBV noma iFidelity noma iG4 ivele ize kwakho uyihunge ngomuthi ize kwakho izodeliver amamiliyoni kwakho? Umthakathelani lo ngenalutho loyizamelayo njengawe? Umthakathelani lo zama ukuvusa ikhaya la kubo? Umthakathelani? Uthakatha ngendlela errong. Thakatha umshini welotho ukuthi ukunikeze le 90 million ye-jackpot ye-Powerball. Uthakatha ama-ATM wonke akuwohlozela imali. Mawusemoli nje ubheka i-ATM uyithakathe wohloza imali, uthatha imali ufake ebhekini uhambe ekhaya. Uthakatha imoto lezi eziphatha imali zizodeliver imali kwakho. Ngoba kwayona lokho kuthatha lokho noma ungayithakatha uyithole leyo mali uzofa nayo uyishiye. Manje ubenzelani ubudloko bongela nobunja nobulwane obungaka? Kungani ungenanembeza? Washonaphi unembeza? Nkosi yami. Ngiyaxolisa. Thula Shandu. Kuyoze kuthiwe uthe.